Ziyakhala manje. Lalela into ezokusiza iyodwa ukuthi usubscribe, ulike, ucomment, ushare. Please. Wemabheka. Uyazi ukuthi intuthwane namaphela kuyasebenzisana. Awu phela kusho ukuthi iy'gebengu namaphoyisa kuyasebenzisana. Cha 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 Mabhece cha. Awukwazi phela ukufanisa izinto ey'ngafani. Phela nami indlela engi-analyze ngayo lena nje. Ubani phela? Eyi, Jida. Phela mina ngeke ngize ngingawusebenzisi uphela ngoba naku sikhuluma ngendaba yamaphela la. Angisazi phela. Hawu. Subiza mina ngophela futhi. Hawu. Awu awusho. Wena ukuthathaphi ukuthi igebengu namaphoyisa kuyasebenzisana? Phela ngizwe wena ubala indaba yamaphela ney'ntuthwane. Yazini mfethu, ngicela siyeke indaba kaphela. Cha siyeke. Oh, isiphela kanjalo manje. Mfethu ngiyasho nje ngithi ngicela siyeke indaba kaphela sifokhase emapheleni. Hey, uzophenduka iphela. Ya. Imali. Wena ukuthathaphi ukuthi iy'ntuthwane. Khansela, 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 delete, undo. Ngiyasho mfethu ukuthi asiyeke. Sanibona. Yabo thunywa uphelela. Oh. Sa Manje iphelele. Hawu ngizophela phela wena. Angithi kusho wena ukuthi asiyeke indaba yamaphela. Manje songibuza ikuphelele phela. Awu, isiphela kanje? Hayi hayi ngizophela ngempela wena. Hayi hayi ngeke hayi ayiphele manje. Hawu.